Mshwa, khansela yonke imihlangano yami namhlanje. Uze kule ndawo lengithe sohlangana kuyona njengamanje. Umhlangano obalekile. Sheshake. Manje le inhlanhla ilotho impumelelo ngempumelelo ngalamaphepha ngaba nazo zonke izinto ezifisayo imali impahla udumo isithunzi nendlu enkulu okwakho kulungile ngoba lokho kusho phambi kwami namhlanje kodwa ungaphindi uyisho lento phambi kwabazali bami ukunikeza imali kwintombazane kubonakala njengesinye isenzo ucabangisisa umbono wakho lamaphepha wona wanike isivumelwano ngizokunika imali ukhokha lokho kuzodingeka ukuthi ungishade lokho kukulungele uma ngabe wena uyavuma sayina lamaphepha Malume ngempela ucabanga ukuthi mina ngingasayina lesivumelwano awudingi ukushada wena udinga ukulashwa lena ke inamba yasesibhedlela sezinhlanya awubashayela ucingo bazokuphatha kahle khona hawu malume ngisho mdala kangaka usacabanga njengengane encane kumele ucabange ngokomnyaka yakho futhi ushade umuntu ongangawe abantu bathanda ukufona ngemadasa khuluma yini we mamezala hamba kanjani amalungiselelo omcimbi lalela ngidinga isikhashana nje isincane ngisho ukuthi ngisahlala ukukhuluma nobabalila enza kumele ukwenze ngize ekhaya ngolwesine qiniseka ukuthi ulili lungile siyezwana ngicela ungilalele yewe wosala yini ningakhulu shukela ekhaya nasi
isithandwa sikaRivat wami. Akusho ukuthi uzoba usibari wami wakusasa. Kodwa ufunani lana? Oh. Fanele ukuthi ulinde uRivat. Kushuthi ngoba ngibathethisile nje kuVranda izolo, bavele besethempelini namhlanje. Kodwa manje ngibabambe bobabili. Asibone ukuthi kwenzakalani. Rivat. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.